Ngiyabikela mbukelo khona ekhaya emagumbini amanamhlaba okhuluma komthandazi wakho umthandazi uDlamini 30th Mpumalanga. Mbukelo khona ekhaya nale siqiniseko sokuthi wonke umuntu uyayifuna impumelelo. Kodwa ngifuna ukusho kubalingani bami noma abantu abangangami noma abantu abaphila emhlabeni nasebakhulile nasebancane abasakhula ukuthi impilo mbukelo khona ekhaya kuze iphumele ibe right. Ngifuna uphande, ngifuna uyisukumele phansi impilo. Umbizo uNkulunkulu wabiza amadlozi nawe bese yisukuma uyazimisela ngalokwenza mbukelo khona ekhaya. Uyabona njengami impilo yami ngizoyilwela. Angikwazi ugive up futhi angikwazi ukuwa. Ngazi phinde futhi ngivuke mbukelo khona ekhaya. So la manje mbukelo khona ekhaya ngithi kuwe ake sisukume siyithathe. Sisibeke sikhame emhlanje. Sike siphume siyehlala entabeni. Sihambe siyongena emanzini. Sike siphume sijumalale izinkalo siyofuna impilo. Uthi impilo ubhaqephe impilo ukuphi la ukhona khona. Ngoba ukukhuluma akusizi. Ukugcika abantu akusizi. Kuthi bani uthwele banakala lutho bani enzenzisa abantu ukhohlakele. Wena unjani wena mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe mbukelo khona ekhaya. Ufuna manje ukuDisemba manje. Kukhona bangenalutho, banamali yokudla, bangenakudla, bangenani. Bahleli manje bagcika abantu. Into efuneze i1 kuqanga idolo bese uNkulunkulu bese uyasukuma ngoba salimi sikhulumbe basimeni ine imvula kodwa manje akatshalwa lutho ayikho into ezomila mbukelo khona ekhaya. So nawe mbukelo khona ekhaya ayikho into ezokwenza mazokhuleka bese ukwenza nje goqa izandla. Khuleka kodwa bekhona into ebe uyizamile ofuna ukuthi ivuthwe mbukelo khona ekhaya. Uma uba siyinkuni ushisa ibhodo. Ibhodo lenza njani? Liyashisa lokungaphatha ebhodweni kuyavuthwa mbukelo khona ekhaya. Uma ngabe wena uzokhuleka biza amadlozi bese yathula uyebo. Awazi amadlozi ukuthi yilo efunayo. uNkulunkulu mkhombisa ukuthi Nkosi ngicela nakho nina abantu abadala lungiseni la nala. Iba khona into mbukelo khona ekhaya oyenza ngempilweni yakho. Okungaba yini ukusumela impilo yakho. Ungowazi ukuthi ufuna ini wena udika ini mbukelo khona ekhaya. Ngithi mina asiyilwele impilo namhlanje sihlosho njani. Eyami impilo ngizoyilwela. Ithi ingoma yabanye abantu lelizwe ngizolilwela. Mina ngizoyilwela eyami impilo mbukelo khona ukuthi ingemi ndawonye iphusheke phambili mangingenalutho mbukelo khona ekhaya. Uyazi ukumnandi njalo ukukhuluma nomuntu ongenalutho ofisa kuba notho than ukukhuluma nomuntu onotho olithole kalula. Mhlawumbe umuntu osakhula ekhaya kuwe bayozali bakhe sambekela imali kunzima khona umuntu onjalo because ubunzima nobulukhuni akabazi. Wena nawe siyafanana. Sikhule sticker mad. Izindli zodaka, hlelela sakadli. Sishasha into engayazi because sishwela ngabazali umuntu ozikhulumela sithile safuna ukuya khona siye ngenkani ngoba sahloniphi silambile sekudeni sizoya ngoba manje akekho umuntu ongasikhulumela. So mawudle amen efana nalezo izimo mbukelo khona ekhaya uzokhoza impilo yakho uyilungise uqine ngoba bathi abaziyo ukhonkolo noma iblock malakhiwe sinento eyifunakalako. Nika ma breakfast isihlabathi amanzi ilokho iconcrete linokho kwecrash. So lapho kwakhiwa ini iblock. So mbukelo khona ekhaya emini endlule kuzona bongahlukunyezwa sitshele nje ukuthi bengiqiniswa mbukelo khona ekhaya. Mawufuna impilo yakho ihambe kahle nothobo ngeke relationship wamosheka sitshele ukuthi Nkosi mhlawumbe yimi ongenzi kahle noma kuthiwa nomuntu ozona naye nguye okukhubile thana Nkosi yimi abengenzi kahle. Uzokwazi ukuthi uqhubeke ukhuthale because once waba nengqondo ukuthi ublame abantu bano wrong ke ukwazi ukuthi uye phambili nempilo. The time uyiblame wena ufaka kakhulu umfutho egroundini akuvamsithi umdlalo odlala ibhola kuthiwa good wenze kahle. Bamblame uzokwazi ukuthi afake emandla zokuphela bani lo 90 minutes. Faka emandla ukuze kuphele ini isikhathi sakho sokuphila emhlabeni. Osebusise abantu abawubonga ukuthi cha yazi umuntu usebenzile bukani wakhile udle ingane zakhe ukuthi even egroundini nesephela ibhola cha udlalile sibonile impela udlala lapha but bebakasho time lebhola uyidlala because naka basho uzokhukhumala bese uyakhohlwa ukuthi usegroundini. Ngibone khona ekhaya ongangizwa angazi ufuna ini. Nkosi ibusise saze mina okhulumako.